Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza nguTuthu Ngakhumalo bathila sibona amagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nolike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, udaba olihamba phambili inhlangano kamasingcwabisane isibiya funeral isilungele ukuthwala umzimba kababa uZakhele Ncindi njengalokhu sibonile ey'nkundleni zokuxhumana kanjalo nokumabona kodwa ukuthi-ke le nsizwa kaCindi yathembisa ukuthi yona ngeke zikhona ukuthi-ke imfihle ubaba ngoba-ke kuningi okwenzeka laphana esakhula-ke kuningi ekwa-affect-eka empilweni yakhe-ke njengoba ingenalutho, ingenawo ngisho umazisi kungenxa kayise laphana. Kuthiwa-ke sezandleni ukuyokhalisa umndeni, lokhu-ke kwenza bazi ukuthi umuntu ngabantu. Babonge-ke uHome Affairs ngokukwazisa ukubambuka udaba bavuma ukumsiza, bethembe lapho-ke abacele khona olunye usizo abazoluthola. Kuthiwa kabenzela udumo ne-publicity noma i-content, kodwa-ke bathi-ke ubuhlungu omunye ubuziwa nababuza njengoba-ke busasemzimbeni-ke wey'ngane zakwethu. Kuthiwa le nsizwa kaCindi yaseCobbersville-ke eke yaba sematheni ngokushonela ubabawo bangezwene, iphinde yakhala ngokungabi nalutho ngisho nomazisi obekwenza izinto zibe nzima kakhulu kuyona. Bakuqinisekisa ukuthi kumnumzane V umphathi wesibiya funeral service usengenelele wafaka uxhaso ekukhuluma-ke nebheki izizwe medu. Uqinisekisile ukuthi-ke lezi zindaba uyaziqinisekisisa ukuthi ubaba wale nsizwa ukhona emakhazini kubona. Kuthiwa-ke futhi uyathembisa ukuthi uzongcwabela ngoLwesithathu lolu ekhoni sebalihlelile ukuthi kumfowabo osemnambitho behambe naye bayomlanda ukuze abe khona. Le ye-ID baxhumanise ne-Home Affairs ukuba-ke bamsize ukuze akwazi ukuphila njengabanye abantu kuphethe usodoba. Buka nje izinhlaka zikahulumeni bezithule ngalolu daba, kodwa-ke isibiya funeral ikwazile ukuthi lisukumele phezulu lolu daba. Ngabe mhlawumbe kuthini okwakho ukubawula ngalolu daba? Ehlala comment section. Thina siyabonga nalethizwe ukuthi-ke kuningi esikwazile ukuthi-ke zokuthola ngenxa yomazisi, ngoba into ekakhala ngayo kakhulu ukungabi nawo umazisi nokwenza ukuthi izinto zayo zime ndawonye laphana. Ikhale kakhulu nanokuthi-ke imali laphana u-350 ayikwazi ngisho ukuthola ngenxa yokuthi-ke ibingenawo umazisi. Kodwa iy'ngane zakwethu ngicabanga udaba luya ngokulunga njengoba sekungenelele-ke laphana isibiya funeral kanjalo-ke no-Home Affairs. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula? Hlala comment section-ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona iy'ngane zakwethu engiphuma njena, kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelakho kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, libe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.